Ngizothanda ukuthi nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzeka khona leMzansi, thanda subscribe le channel and phinde uklik ibell for ama notification. So namhlanje kwivideo yethu ngizobe ngikhuluma lapha noNgizwe Mchunu. UNgizwe Mchunu umsakazo wakhona la eSouth Africa, umsakazo odume kakhulu futhi umsakazo othandwa abantu. Udume kakhulu kulezi zinto zamaciko and futhi usenesikhathi kulezi zinto zamaciko. Kunendaba ke ezibhlungu engaye uNgizwe Mchunu ukuthi udlwele ubaba emhlabeni. So le ndaba ke impela ke blog trend ke izolo ku social media ku Facebook bekhuluma ngaye uNgizwe Mchunu ukuthi usebenenkinga ukuthi edlwele ubaba wakhe emhlabeni. Lokho watholileke impela amazwe enduduzo ukuba abalandeli bakhe even nakubaculi. Lezi ndaba ezibhlungu ke impela ukuthi uNgizwe udlwele ubaba wakhe emhlabeni. Yena uNgizwe bengakhuluma lutho ngalolu daba. Lezi ndaba impela iphume izolo ukuthi ubaba Ngizwe akasekho emhlabeni. Abayishongo ke imbangela ukuthi ahlahle yini emenza ukuthi ehambe emhlabeni, balokho sokuthola amahamba isikhathi. Bengithi ngin-update ngazo lezi ndaba cause abanye bebengazazi. So cethu ungakhohlwa nje ukuthi ulike le video engithi ke nje danke ngiyabonga.